Namuhla ngizokwabelana nawe ngezindlela ezintathu eziqinisekile ezisetshenziswa iminyaka ngeminyaka ngasese zokwenza ukuthi leyo mithela eseyiminyaka ingakhiqizi iphinde ikhiqize izithelo. Ngakho-ke, uma isihlahla sakho singakhiqizi, hlala uqaphile ngoba lezi zindlela ezintathu zizokumangaza ngendlela emangalisayo. Futhi okungcono kakhulu ukuthi sizosebenzisa izinto esesinazo ekhaya. Ngakho-ke, siqale. Kulungile, ake siqale ngendlela yokuqala. Le ndlela ayivamile nhlobo ukubona, futhi ngiyaqiniseka ukuthi abantu abaningi abakaze bayibone le ndlela ngaphambili. Iyindlela yasendulo kakhulu futhi kulula kakhulu ukuyenza. Futhi ukuze siqale, okokuqala okumele sikwenze ukukhetha ukuthi sizoyenza kuphi. Ulokhu ngizoyenza esigodweni esikhulu saleli limoni ngoba isihlahla sisencane futhi lokho kuzongivumela ukuthi ngikukhombise kahle. Kodwa ungakwenza futhi phansi kancane noma phezulu kancane esigodweni, akunalutho olungahambi kahle. Uma sesikhethe indawo, sizodinga ummese ohlanzekile futhi ohlanzwe kahle. Ngemuva kwalokho, njengoba lesi sihlahla sisencane futhi isigodo asikabi mkhulu kakhulu, ngizokwenza ukusika obulingana cishe i-inchi eyodwa noma amasentimitha 2 kuya kwama-3. Akudingeki futhi ukuthi wenze into enkulu kakhulu. Esizokwenza ukusika obuncane obubili okwakha unqantatha. Bheka ngale ndlela. Ulungile, uma sesiqedile ukusika okumbili ngokucophelela nangomphambili wommese, sizovula leli pheshana elincane lesikhumba sesihlahla. Sikwenza kancane, singasheshi, size sihlukanise kancane nenduku yesihlahla. Bheka ukuthi kuphume kanjani. Lapho-ke ilapho igama lale ndlela livela khona. Manje sizothatha ucezu oluncane lwe-aloe vera bese silufaka phezu kwenxeba lonke, ikakhulukazi emaphethelweni okusika. Lokhu kuzosisiza ukuthi indawo ihlale ihlanzekile futhi inxeba liphole kangcono. Uma sesikwenzile lokhu, sizothatha iphalishi elilula lamazinyo bese silifaka ngaphansi kwesikhumba sesihlahla ukuze silishiye liphakeme kancane. Akudingeki uyiphakamise kakhulu. Kumele kube nesikhala esincane nje kuphela. Manje njengoba sesifake iphalishi, sizothatha ucezu lwendwangu noma ithawula bese siyisongela ukuze konke kubambelele kahle. Mina ngithanda ukusebenzisa indwangu ngoba ivumela isikhumba sesihlahla ukuphefumula futhi kulula kakhulu ukuyisusa kamuva. Futhi ekugcineni sizofafaza ufulawa we-cinnamon phezu kwenxeba lonke. Lokhu kuyinto ecishe. Cishe sonke sinakho ekhaya futhi inezakhiwo ezinhle kakhulu zokulwa namagciwane, isiza ukuvikela le ndawo ngesikhathi ilulama. Futhi yilapho kufanele kubukeke khona. Manje cishe uyazibuza ukuthi kungani senza konke lokhu. Kungenxa yokuthi lokhu kulimala okuncane okulawulwayo kuphoqa isihlahla ukuthi siphendule. Isihlahla siyaqonda ukuthi kukhona okwenzekayo kule ndawo bese sivula izindlela zaso zokuzivikela nokuzilungisa. Futhi kaningi uma isihlahla sezithelo singakaze sikhiqize iminyaka eminingi, lolu hlobo lokukhuthaza lusiza kakhulu ukuthi sikhule izimbali esikhathini esizayo. Kuhle futhi ukwazi ukuthi imvamisa lezi zinhlobo zezindlela zenziwa kusukela ekupheleni kobusika kuze kube ekuqaleni kwentwasahlobo, okuyisikhathi lapho isihlahla siqala khona ukuvuka futhi sibe namandla amaningi okuphendula. Futhi uma uthandile le ndlela, zilungiselele ngoba ezayo imangalisayo kakhulu. Indlela eqhamuka kumaRoma asendulo. Cabanga ngendlela ethile. Eyayisetshenziswa emakhulu eminyaka adlule futhi nanamuhla isasebenza ngendlela emangalisayo. Futhi okungcono kakhulu ukuthi le ndlela ilula kakhulu ukuyenza kunale esesiyibonile. Ngakho hlala uqaphile ngoba sesizoya endleleni elandelayo. Ulungile, sesiya endleleni yesibili, indlela yemali. Ngizokutshela into eyodwa, le ndlela mhlawumbe ingeni ezilula kakhulu kulo lonke ividiyo. Ukuze sikwenze lokhu sizodinga izinto ezimbili kuphela, imali encane kanye ne-alikati.
Izinto ezicishe zibe khona emakhaya ethu sonke, ngakho ake siqale manje. Into yokuqala esizoyenza ukuthola indawo ehlanzekile esiqwini somuthi. Indawo lapho imali ingabamba kahle khona. Ulokhu, njengoba ngisebenza ngomuthi osakhula, ngizokwenza cishe maphakathi nesiqu kule ndawo lapha. Manje sithatha imali encane. Usayizi awubalulekile, kodwa kubalulekile ukuthi uhambisane nobubanzi besiqu somuthi. Uma isiqu somuthi sincane kakhulu, sizosebenzisa imali encane. Uma sesinayo, siyibeka phezu kwesikhumba somuthi. Manje-ke, sithatha i-alikati bese siqala ukuyicindezela kancane kancane kuze kube imali isibambekile yodwa. Sekuphelile. Yilokhu okufanele kubonakale kanjalo. Ngendlela, uma unomuthi omkhulu kakhulu onesiqu esibanzi, abantu abaningi benza into efanayo nje. Kodwa esikhundleni sokusebenzisa i-alikati, basebenzisa isando esincane ukuze baqinisise imali kahle esikhumbeni somuthi. Manje sizothatha indwangu encane noma ilaphu elincane bese siyigoqa nxazonke. Sizosebenzisa nje indwangu ukuze sibambe imali kahle futhi siqinisekise ukuthi ayiweli. Kufanele ibanjwe kahle kanje. Manje, njengendlela yangaphambilini, mhlawumbe uyazibuza ukuthi kungani into elula njengemali ingasebenza. Futhi uma sishaya le mali ingene kancane esikhumbeni somuthi, senza umonakalo omncane olawulwayo futhi umuthi, njengendlela yangaphambilini, uyaqonda ukuthi usengozini, yingakho ngokushesha uvula izindlela zawo zokuzivikela. Futhi uzokwenza ini manje? Uzobuzama ukuzalana. Okusho ukuthi uzokhiqiza izimbali futhi ngaleyo ndlela andise amathuba okukhiqiza izithelo eziningi kakhulu. Futhi yingakho le ndlela edluliselwa ezizukulwaneni ngezizukulwane iseyona enamandla kakhulu ongayithola nanamuhla. Futhi ngokwethembeka, futhi ingenye yezilula kakhulu. Manje-ke, kufanele siyenze nini le ndlela? Njengaleyo yangaphambilini, okuhle kakhulu ukuyenza kusukela ekupheleni kobusika kuze kube ekuqaleni kwentwasahlobo. Yilapho umuthi uqala ukuvuka bese isevia iqala ukuhamba ngamandla amakhulu. Manje ngizokufundisa enye izindlela ezilula kakhulu, kodwa futhi engaziwa kakhulu ekhona. Futhi okuhle kakhulu ukuthi ngeke sisebenzise izimese noma izinhlamvu zemali, sizosebenzisa nje induku encane noma isiqondisi kanye nesiqephu sendwangu. Le ndlela yaziwa njengendlela yokweluka, futhi noma ibonakala ilula kakhulu ukuthi ingasebenza, iletha imiphumela emangalisayo impela. Ngakho hlala uqaphele ngoba sizokwenza konke isinyathelo ngesinyathelo. Futhi ukwenza lokhu kulula kakhulu. Kulokhu ngizokwenza lokhu nge-avocado encane ukuze ukwazi ukubona kahle kakhulu. Into yokuqala esizoyenza ukufaka induku encane noma isiqondisi eduze kwesinye sezigaxa esifuna ukusebenza ngaso. Manje ngokucophelela okukhulu, sizogoba noma siluke igatsha sizungeze isiqondisi. Ngale ndlela, uma sesikubeke kahle, manje sithatha izingcezu ezincane zendlwana bese siqinisekisa ukuthi igatsha elilukiwe libambelele kahle esiqondisini. Siyaligoqa izikhathi ezimbalwa bese silishiya libanjwe kahle. Futhi yilokho okufanele kuphumelele. Ngesikhathi esithile, igatsha lizojwayela isiqondisi, kodwa phakathi naleso sikhathi sokuzivumelanisa, isihlahla siyabona ukuthi kukhona obushintshile, ukuthi kukhona amandla noma ushintsho kulelo gatsha okungajwayelekile. Futhi leyo nkomba encane yokuxwayisa, ezimweni eziningi, iyona evuselela isihlahla ukuthi siphendule. Isihlahla sezithelo sithatha sengathi singase sibe sesimweni sokucindezeleka, futhi njengendlela yokuzisindisa, sizama ukuzalana. Futhi ikwenza kanjani? Bobukhiqiza izimbali bese kamuva izithelo. Manje ngitshele emibikweni uphuma kuphi ungibuke. Futhi yisiphi isihlahla esikuphathe kabi. Uma unaleso sihlahla sezithelo esingakhulisi izimbali noma izithelo, ngitshele futhi ngizojabula ukufunda amazwi akho nokuzama ukukusiza.
Futhi uma ungakabhalisi, shiya ilike enhle futhi wabelane ngaleli vidiyo nomuntu othanda izitshalo njengendlela othanda ngayo. Sizobonana kwividiyo elandelayo.